Izwi lomzansi 98.0 The difference. Impumelelo sikalala kwizwi lomzansi. Njalo impela 20 minutes after 8 khumbula ukuthi ngo9 uhlelo silibeka phansi yiyo kufanele ulisebenzise leli thuba kakhulu ake ngizwe ukuthi kuphi wena okukhambele phambili kuleli sonto esiqala kulona suzwile ukuthi uhlelo lethu lime kanjani enza kanjena ke makuthiwa ufuna ukukhuluma nathi nawe la ngakwazi ukuthinta khona Sithinta njengamanje Shayela ucingo ku 060 480 7164 060 480 7164 noma WhatsApp 063820 8638 ukwazi ukusithola lapha sikuzwe ukuthi uthini sengala usezweni sawubona baba Khuzeni uyaphela liphile njani baba ngiyaphela Khuzeni ukhuluma nomthethandaba baba enanda clip 144 kwasikacembe abanye bathi uphewa baba Khuzeni ngicela ungilaphe baba wami ngicela ukubuza ngale ndaba kaMama Mkhwebane ukuthi amathuba ukuthi athole imali yakhe angakanani ifo futhi kwenzeka baba egcina eyitholile ifo ezoyithola unalo yini ilungelo lokuvulela umongameli icala ngoba according to mina ulwazi oluncane enginalo waxoshelwa indaba sephalaphala but angekho ke mina ephalaphala ngisethemini lo mhlomulo wakhe baba akhala ngawo if ukwenzeka mhlambe ewuthola if eyothola ungabe mhlambe methi hayi ake ngimbopheke nami lo muntu ngoba phela njengoba vele kumanje kwathiwa ngeke azayithola ngicabanga ukuthi umvimbo lo wenziwa wona maphusa but the point is amathuba abothene le mali ayithola angakanani and two mangabe ecina ukuyithola unalo ilungelo lokuthi ene abophe umongameli cela ukuthi ngilalele azoba mancane ngoba kuzothiwa umuntu kuyena obamba imali yakhe akuyena umongameli but upublic protector khona njengamanje yena ethi usebenzisa amandla wanikezwe umthetho ukuthi akufanele ngokukhokhele lento esibiza ngeperformance bonus if ungazange uzoperforma noma igraduate negama lethi graduate kusuke kuthiwa kusemseni so ngisuke ngithi ngifuna ukubonga umthethandaba ngokuyiphatha kahle nokuphatha kahle office leli kodwa makuwukuthi awuliphathanga kahle then lokho kuba semseni noma igraduate kube kusangena kodwa into engifanele siyibheke kakhulu ukuthi mase kwenziwa ama submissions ngoba liyabuya icala namhlanje liyaqala ngo10 ummeli ka public protect yena uzobe sezenza izithulo sobe sesithola kangcono ukuthi isizathu sokuthi athi ngeke ngize ngikukhokhele siphi hayi baba Khuzeni ubabamela kahle ngilombuzo njengoba ngobuzo wabami kubuziswa ukuthi before kube khona icala lephalaphala baba Mkhwebane kade right office yonke into ihamba kahle although bekukhona vele le pento ukuthi kunabantu abathela office alimphele fanele aphume athe mangabe eseveza ilokho ipoint leli elalithi according to statement anazo lapha phambi kwakhe umongameli kumele makaphendule ngephalaphala wasiyamxosha so ukagcaleka njengoba naye njengoba nje ulokhoza uchaza ngokwamoto ukubuka ukuthi ngokwami ukubuka icala ukuthi naye vele waselola isikhundla sakhe njengoba nje yena wathi akambona umongameli like kukhona into efanele ayiphendule kodwa ibe zikhona izinto eziyama-fact phambi kwakho ukuthi cha ngempela ikhona into khona kodwa ngoba nami ngiyilambele ukuthi ngithi umongameli wona akulungile lapho Khuzeni ngicabanga ukuthi ngehle ngidele abanye abalaleli ngiyabonga Khuzeni wami ngiyabonga bonga mina kakhulu baba kodwa sibuye sikhumbule leyo ukuthi igama elafika igama elafika kuthiwa akukhulunywe noma elithi ake sibone ukuthi ubani umuntu okufanele ahlale noma ahambe kwaba igama elafika through committee lasuka committee yenza recommendations to iparliament lenza recommendation to president so kuthanda ukuhluka kuyona ngendlela kwalenelwa ngayo ake ngiphuthume ngishone ngala uthi Dr. Mxo nozikalala kumele ngenze njani uma ngifuna ukukhokhela ngisithuthu sami sashayiswa imoto ngisigibele salimala sagoba nesondo la ngemuva lo wangishayisa walithenga isondo la ngemuva kuphela kodwa ngalelo langa lengozi kodwa ngibonanga ukuthi silimele kangakanani if sengibheka kahle hayi sekuyinto engeke isagibeleka kanti ngangisithengele ngathi akangithengele isinya kafuni okay yabona ke la kufanele ubuye ukhumbule once kwaba khona accident emgaqweni musu kunaka ukuthi sikhuluma kahle kangakanani sobabili kuphe sikwazi sikuhlanganise siyavumelana yini ukuthi ubani kade wrong asikuthathi lokuvumelana kwethu siyokubeka phansi ku accident report khona kuzoba ubufakazi mase kuthiwa sekukhona uphikayo noma osethi angisafuna ukuthi ngikhokhe then bese uyamthatha uyamsuwisha uthi cela ngikhokhele isithuthu sami ngendlela esiyisona uzodinga umuntu expect ke lapho uzobe sethi
lesi sithuthuthi sesilimele beyond repairs ngeke sakwazi ukuthi silungise ngenxa lezinto ezilandelayo so ukuze ngithole replacement yaso siyimali engaka ikhona inkampani efano eyekwazi ukuletha ukuthi ama rates asuke ekhona noma inani lokureplace into esuke ingakanani and then ke bese yamsukusha umthathu umuse enkantolo ayoyiphindelela enkantolo ukuthi uzokwazi ukukhokha noma ngeke azakwazi yini la into engihleze ngisho ngenkantolo lokho ungamthatha umuntu umuse enkantolo kodwa ifengenayo imali yokukhokhela uzosala nephepha elizosho ukuthi yebo sibanibani uyangikweleta kodwa ungakwazi uku-effecta leyo process okhuluma ngayo then ake sibone ukuthi izinto zakhona simisa kanjani ileya nje kufanele uyigade singala sezingisabona yelo ngisazizwa ngalapho ngemuva ususemoyeni mhlolesho yebo baba yebo baba hayi ivale radio mfowethu sikhuluma la ecingweni ususemoyeni mhlolesho yebo baba ngena okay ake sibuye sizame futhi ngiphunye ngela sobona babzikelele ngicela ukubuza ukuthi kunomfowethu waboshwa 7 years kwatholakala ukuthi akanacala waze walahlekelwa imfundo yakhe useze wadlula emhlabeni kuphi mhlambe singakwenza eyisekho kuncane lokho ngoba besidinga yena ukuze akwazi ukuthi aclaim for ileso support ama mhlambe umuntu webebudedeni ngesikhathi kuthiwa uyaboshwa noma nokugwetshwa kwakhe number 2 if eseningane mhlambe ungayiclaimile soft support kodwa ngafanele sibheke ukuthi ubani umuntu ongawenzanga kahle umsebenzi wakhe phakathi komuntu owumangali phakathi kwamaphoyisa phakathi kwenkantolo mangithi inkantolo ngibala kakhulu NPA makuwukuthi amaphoyisa nenkantolo neNPA bazothi thina sihambe ngobufakazi kade bulethu umuntu akade sithembisa ukuthi buyiqiniso then ngiyasakwazi ukuthi singene ngoba besenza yonke into out of the impression ukuthi yonke into ihamba ngohlelo hambi yobopha lo muntu kuyena ukuthatha wazi ukufakala and then if kuukuthi lo muntu kade ngichaze ekuqaleni akakwazi ukuthi akunikeze lento othi uyayidinga noma akanayo imali ukuthi akakukhokhele then unfortunately kuba very difficult ukuze ukwazi ukuthola icompensation yakhe esuka ikhona nangomunye umlaleli morning ngathenga indlu umnikazi wayo washona izindlu azinawo amatayitela so ngingasizakala kanjani ukuze ngigcine ngiyitholile itayitela now ngeke lingabi khona itayitela lingaba khona mhlambe lingabhalwa ngaye lo muntu so into efanele uyenze fanele ucheck ukuthi lo muzi ufola ngaphansi kwani anda indawo kamasipala noma since ihlala la eKwaZulu Natal and indawo yeNgonyama Trust and then bese uyo check ukuthi process yakho ithini if kuphuma ibill yakamasipala ezoba ne-lot number then ungakwazi ukuthi ucheck noma umphumelo ngaya kuyena bese uthi hayi mona ile program ukwazi ukuchecka ngayo ukuthi indlu ibiza bani ngicela ungicheckelela ngifuna ukubona ukuthi process yakho ithini and then you take it from ukuthi lo muntu osesele obelonga kulo wayekudayisele angakwazi ukuthi ayo report estate yakhe and then bese ya process into yakho mase process ke nawe ubusubaleka lapho kodwa iprocess ithanda ukuthi ibenzima ibe yinde ibuyibize depending ukuthi abantu abasuke bengale kuleli lingisati ba cooperate nganani siye ngala sezonsawubona yebo sabona bazela ninjani baba hayi saphila njani siphile nathi flow yakho yebo ke ngicela ukuba anonymous kulungile baba ngisacela ukubuza la ukuthi njoba ngakungaboshwa bona ke ngangiboshelwa isibhamu sami kusho ukuthi i-sentence ke yaphela ngoba ngakhokha ifine senga-apply ngagcwalisa yonke into le ngoba icala seladlula 10 years kodwa-ke sekusele ukuthi ngizocheck-a-ke police station ukuthi ngabe ime yami seyaklineka yini ebengifisa ukubuza ukuthi njengoba uyayithi ma unikezela isigwebo kuthiwe awusekho fit ukuthi ungaphatha isibhamu mhlawumbe kuyak-affecta yini ukuthi ma ufuna uku-applyela i-competence kube ukuthi i-competence ngeke isakwazi ukuphuma noma mhlawumbe ma usuklearifile usungakwazi ukuyithola i-competence ma-apply. Okay umbuzo omuhle lo ubuzayo in fact it depends esekutheni abantu osukuzokwenza application bona ba interpreter kanjani eyami interpretation ngathi if yathi inkantolo awukho fit ukuthi ukwazi ukuphatha isibhamu uku-applyela kwakho ukuthi record lisuke achaza ukuthi pronouncement yenkantolo esisukile nayo it then means ukuthi mawufuna ukuthi ufuna ukuthathwa njengomuntu osecompetent again ukuze aphathe isibhamu kufanele wenze lento eseyibiza esingayibiza mhlawumbe nge-ex parte application la uzobe usuthi khona inkantolo
ngiyazi ukuthi ngafika la 10 years ago kwathiwa mina ngikwazi ukuthi ngiphathe isibhamu ngenxa yecala laselikhona kodwa ngendlela esengishintshe ngayo manje sengiyakwazi ukuthi ngikwazi ukuappreciate ukuthi isibhamu siphathwa kanjani nemithetho yakhona ngiyayilandela buku ukuthi bengiyiphathe kahle kanjani from the date engagotsha ngayo up until now namanje ngisayiphethe kahle akukho wrong ngiyasidinga lesi sibhamu khona ngizokwazi ukuthi ngiphile nali business engifuna ukuthi ngene kulona sengizamile ukungena kulona ngiyabona ukuthi angikwazi ukukhula mangabe ukuthi le process yesibhamu ngingakayenzi ngicela unginikeze imvume noma uoverturn i-process noma into eyishowe enkantolo at that time noma sibone ukuthi singayijika kanjani anginayisho ukuthi inkantolo yesivil ingakwazi ukujika kangakanani lokho since it was a criminal matter but I think it would be something engafanele uyizame just ukubona nje ukuthi hey makuthiwa kuyaphumeka kuyona kuyaphumeka kungaphumeka kanjani but umbuzo omuhle lo ubuza. Hello. Okay, hayi ngicabanga ukuthi umlaleli usebalekile kodwa ukwazile ukuthi asizwe. Usezweni sawubona? Yebo njalo. Ngiyaphela iminute nje kuphela esinalo then bese sengindabeni ifinqo. Okay, mina bengicela ukubuza nje uSiphiwe wakaphansi baba. Ithi ngicela ukubuza la ngayathenga umuzi kumuntu saba ne-agreement ukuthi sizokhokhelana over 5 years which is ngikhokha every month. Sengiqedile kumkhokhela futhi wanginika nayilo itayitela leli. Manje bengifisa ukwazi ukuthi ukuze ngilishintshe wapha kubiza yena kodwa noma lengakumina ukuze ngishintshe kubize mina yonke into yini engidinga ukuyenza. Okay, hayi kulungile asenze kanje. Asethi masibuya nje indabeni ngizobe sengibuya ngawe ngibe sengiyakuchazela ukuthi ama steps ekufanele walandele. Okay, hayi ngiyabonga kakhulu. Bona ke manje ngifuna umlaleli ozoka angichazele kangcono ngikwazi ukunderstanda ukuthi lipho usizo azobe lidinga mayelana nama effects noma imthelela yezidakamizwa. Ngiyacabanga ukuthi mase siye enkantolo njengamanje sizofika kuyo role yakhona ngeke singawathola at least ama case awu2 abantu kuthiwa baboshela izidakamizwa la eThekwini mangabe sihamba siye Albert Park sekuze kwakheka i-community kwaba khona isizwe kwaba khona umphakathi ophila lapha ngaseBridging lo obubonayo ukuthi sebene ecosystem noma indlela nomusi kumpilo labo abaphila ngayo. Mawuhamba edolobheni kukhona abantu abasakutshena ukuthi angipaki emgaqweni ekade ku West Street uPixie kaSeme angipaki ku Smith Street mangihambile nje nami sengengaba ivictim ukuthi uyabuya imoto yakhe ishayiwe. Kunabantu abazothi mina sesibanje inkonza ngazi kangaki ifona ngiyiphathi mangihamba edolobheni. Kunabazokutshena ukuthi mangiye edolobheni angiyifake ring yomshado ngoba ngisaba ukuthi izothathwa. Kunabazokhala bathi ngendlela sesibanje ngayo inkonzi sesinenkinga ngalendlela ekuyiyona. Mawuthi uyabheka umsuka wayo yonke lento idakamizwa. Uthi uyabheka umsuka wayo yonke lento sekunama channels astrivayo purely because asuke ekhombisa ukuthi idakamizwa kwenzakalani ngayo. If ingalungiswa yithina lento ezumphakathi njengabantu abakhile ezweni njengabantu abakhona umbuzo uthi sithi siyishiyela bani ukuthi ayilungise ngoba iziyonakale nje yoniwe umuntu so umuntu ozokwazi ukuthi akayilungise. So before umthetho ungenelele ngikwazi ukuletha nama wamacebo ukuthi ukuphi ngingenzeka mase kuza ngasemthethweni ake ngizwe wena ukuthi wena uthini. Asenze kanje kule mzuzwana ezobe ikhona in preparation for ishow ya next week sibone ukuthi ulupho usize singakwazi ukuthi asibuye nalo. Ngicela ungenzele kanje awungisendele iWhatsApp echaza kahle ngodaba lakho noma mhlambe ongathanda ukuthi ucontribute ngalesi sihloko esikhuluma ngaso ku 0638208448 0638208448 nevoice note ungayisenda njalo ukhumbule kodwa ivoice note ukuthi akuyenze ibe ngaphansi kweminute mawenze njalo hayi sobe sesikhuluma kahle nawe noma wenze kanje. Sithinta njengamanje shayela ucingo ku 060-480-7164 060-480-7164. Usezweni sawubona? Yebo sawubona. Ninjani mhlonishwa? Hayi sikhona baba. Angazi noma ngimini anonymous noma ngiveze ngisikhozi. Aya ushawa anonymous. Okay hayi angihlale lapha. Ngi anonymous nje. I'm one of
umuntu obuya kuyona impilo yama-drugs for the past 15 years of my life ngisedakamizwa ngowasendaweni yasefulweni ngokuhlala but yabo njengoba ukhuluma nge-Albert Park kunabangani bami abahlala lapho ngikade ngihlala eKhongela Park yabo impilo eKhongela Park ofuthi ngenza iya-trend ku-social media nayo ngenxa yokuthini kwashisekani structure lusihlala kusona. So living on the street in abandoned buildings, ngihambe ngahamba ngathola kwenye i-organization ekuthiwa i-HIV care. Sorry for saying bamakhetha but balapha sasiphuza i-methadone so khona. And the challenge is swafisayo wona lawo kwadoctors ukuthi there is a thriving economy behind that use. You find mafletini abantu abaqhamuka from ama-countries neighboring they 100,000 and they can literally do anything and everything they want. Ibona baphethe i-sex trade la eThekwini, bona baphethe ama-drugs and basebenzisa namaphoyisa and sesike sababona awasembili each and every police station lapha eThekwini even e-Central ukhona ngisho abawasebenzisa ama-drugs esibazi yamaphoyisa khona. So inkinga ekhona then thina-ke osesiku-recovery process ku-recovery process efike sishaye njengala ngikhuluma nawe ngisefoni kade ngizama omunye umzala wami ngikhomise sengizama imali yokugibela ngiyozomdayisa ukudla komunye ufuna ngimsize. We do not a lack of support and you find ukuthi 90% yabantu abahamba le journey they go back basebenzisa ama-drugs and ngenxa yokuthi siyayazi le mpilo bayakwazi ukubamba inkunzi bayakwazi ukukalaba and that's recycling tosha izinto emkhakhweni nakuma-dustbin. There is an evidence to go back, hustle and go back using drugs. It's easier that way because ma-families nami ngiyensikamfilisha the same thing ukuthi ngihlale ngithu nge-past akukho ukubambisana nosizo also financial. I don't know noma mhlawumbe kuyakusiza le information ngikunika yona ukuthi mhlawumbe ngi-understanding ingisiza kakhulu sengi-identify okuningi. Mhlambe ake ngibuze la i-support engase ibe khona mangase ithi umuntu osuke sakhona bese ethi uhulumeni noma i-structure zakhona ngicela ukukuthatha mina ngikuse rehab mahala ngikufake kuyona khona ngizokwazi ukuthi ngikukhiphe. Ngifuna ukwenza lokho ngesikhathi mhlambe ungakahlali kakhulu ku-addiction noma ungakayijwayele kakhulu ukusebenzisa kula ma-drugs kwakuzokusiza kangakanani noma ngakusiza kangakanani manje? Yeah, that would help a lot but into mhlawumbe enga-identify ngiye ngabona nabanye abayiswe i-court kuma-rehabilitation center ababe basasifaka kwi-support structure sakhe umuntu ifamily and bakwazi ukuthi nayo ifamily ithole i-counseling because what happens when you are drug addict you affect your family mentally and psychologically even physically even financially kambi negatively. So nabo bayadinga ukuthi kule process akho ukuthi get off the drugs nabo bathole rehabilitation if you can put it that way also emotionally and mentally but if okunento zo-financial ne-physical resources akubuya but nje kudinga an overall oversight and kudinga ukuthi kungenelele not just ukuthi usabe mina uyungisa rehab ngiyaphuma rehab ngibuyela to the same family esangikhomba le mina omdala engena-understanding ukuthi ngiphi i-process and the same community engithi ngidlule kuthiwa yelo uphenyuka ekuthi ukuthi awulahlelwe ifuna usimanibani kongadlula usimanibani obviously yilola iyahlangana i-community iyokubeka isandla such things psychologically affect umuntu ukuthi because kusuke sengamaphathi engqondweni ukuthi ngiyavuka ekuseni ngiyophatha ngiyophepha ngaphathi yakabuhlungu ngiyaphantha ngiyaphepha ngaphathi kuyajabula kakhulu ngiyaphepha whatever iphinda kula ma-pathways ama-neuro pathways asengqondweni umuntu amanothi okay I'm facing stress let me go back to smoking. And the friend, yeah, I don't know if it helps. Ungisiza kakhulu. Wethu ngicela ukuthi ngiyithathe
inamba yakho ikakhulukazi masekuza kuma structures ngoba enye into engathi ngiyayithola la engathi after ake ngiyibize ngeafter rehab support engathi khoya la fanele sipinde siyibheke khona even na kuma community sivela kuyona sibona ukuthi that's where we find most of the challenge yabo nje igenge nginayo mina I've been in for a year and a half and my friend Bandi Shezi Ngekada Omega Umculi has been clean for 2 years but every time because we are also artists artist ithanda mina ngiyimbo yena he's a rapper if you find that someone who understands what is going just push and the doors are shut in our faces and mind you we are unemployed just push and they get purchased and it's hard if we have to and every time it's to someone it's okay this is my part but I've moved me give me a chance be qualified to take it if I'm competent I work a lot in church structure so it just needs if the person is taking a step in the right direction I think so support if they must pick it up they need to first synthesize understand what rehab is and they are also different avenue methadone khona i methadone khona le ethula doctor isasebenzi because abaningi bajova eThekwini but there's also methadone because abantu basaba ama-withdrawal symptoms owafaceayo when you try to get clean. Okay. So there's a lot that needs to be happening and there's a lot of education that needs to go into the community. Understanding sibambisane mfowethu usilaphile sengisize wanginikeza okuningi sothi mase sikhuluma next week bese ngiyabona ukuthi kulama challenges owabekayo ukuphi mhlawumbe okunye singabona ukuthi singasiza ngani ngizocela nokuthatha inamba yakho la khona sobothi singasebenzisana kanjani. Yebo mfowethu ngajabula kakhulu. Ngibonga mina kakhulu. Isikhathi sakho njengamanje 51 minutes after 8 nangu umunye umlaleli la uthi hey ayibo siza zikalala mina umndeni wami wonke uyaphuza ubaba amadodana bayafa insango mina ke ngiyafa indlala ke okay uthi ubaba na 52 years amadodana u27 no25 abanye abantu abaningi abangakwazi ukuthi even nalophuzo oludakayo ungagcina isikhona addiction yakhona edinga ukuthi ayilashe ubone ukuthi isebenza kanjani so ave ukuthi ku restricted kuma drugs kuphela entweni ekufanele ngabe sayibheka so ezinye izinto ekufanele siyibheke lezi makuthiwa sikhuluma nge-addiction omunye umlaleli okay ngiye ngala usezweni sawubona bakhuzeni baba ninjani waze wayikhuluma bakhuzeni itopic ejule ngalendlela engikwazi uyichaza ngithetha indaba lo baba wami nami ngiyathindeka bakhuzeni ngoba nginayo ingane endlama drugs and futhi ngaze ngayiphuma ngathi hayi ngala ayithathe even ngajenje bayazi cha ngithetha labaningi abathi baba kakawanda so ngaze ngamela ngayiphuma ngoba awukho bakhuzeni engakwenzanga ngizama ukuthi ngiyibuyise endleleni hayi ngenduku ngendlela nje right ukuthi phela ingane ethi iyabonisa ngoba induka yakhe sometimes yenza ngane ibe worse bakhuzeni imiphakathi la ngaphandle inqindwe amandla uhulumeni ngale ndaba yama drugs indaba ngisho kanje babukhuzeni ayikho babukhuzeni indawo engaziyo ukuthi ama drugs la nyama ayikho even abantu abamema khona babakhona even amaphoyisa babukhuzeni ayabazi ingakho bethatha ama drink babukhuzeni ngizondela nje ihlambe inkulumo ezothweni noma mhlambe kwengikhumbulayo kunomunye umfowethu ola eMthebheni osebenza kwi-TRT owathi neningi ilanga kade ngikhulumela ngayo le ndaba yama-drugs wathi kumina kwemthethandaba thina sesathola mfethu information lapha emtateni ukuthi kuzi-container egcwele ama-drugs ngenxa yokuthi-ke nathi phela siphethe silandela i-procedure sithe mangabe siyakhona lapha umphathi walapha emtateni babukhuzeni wathi i-territory yakhe le uyena in charge meaning ama-drugs agcina engenile 2 babukhuzeni if uthatha umuntu odasa ama-drugs umbambele umusa emaphoyiseni
iningi labo babukhuzeni enkantolo badedelwa inkulumo kuthiwa ithi leli drug njengoba limixe i-rectex angazi nani abakwazi inkantolo ayikwazi uku-identify ukuthi if lo muntu imgweba izothi imgwebela ini ingakho kukhuzeni if abanye beboshwa umbone ukuthi umuntu esededeliwe 3 khuzeni kusakhona babukhawunda la elento eThekwini bake bamtshela abantu ngendaba yamaxesha asephoyinti ngelinye ilanga yena kwizwe lomzansi wafakaza ukuthi kunendawo afika yona ivele athe meqhamuka yabaleka ngani ngoba yayothatha isimokolo 4 babukhuzeni kunephepha labami engalifunda ngoba mina ngeke ngimqamba banga izomzansi abukhuzeni ngiyalalela kunephepha labami isoleze engalifunda elalithi kunephoyisa elibophe Kingpin drug dealer la eThekwini ensukwana after about I think about 2 days noma 3 days lelo phoyisa lelo khuzeni lathiwa lishonile ngani ngoba labopha umuntu ongathintwa yini lebaphuzeni leyo ilizwa ngani 5 khuzeni ubaba lo oyikhansela lasephoyinti wakabiza usithombe la wakhuluma indaba yenhlalo yasephoyinti ezowathinta nendaba yama-drugs wathi abantu bafika bamtshele yena futhi indaba ethathayisa emaphoyiseni kodwa ngeke aze akhohlwe ngelanga amaphoyisa awayisa ngalo kwelinye lamabhilidi elalidwele izinto zabantu zomntshontsho ngethemba lokuthi lelo bhilidi babukhuzeni lizovalwa wathi wamangala uma ethola ukuthi kuthathwe izinto zabantu but still lezi ngane intshontshayo eziyamaphara isahlala khona lapha impela kodwa yena wayetshela ukuthi leyo ndawo izovalwa ngobani utshele abantu bomthetho ngamanye amazwi khuzeni inqondo ukuthi wena babwami ilikhuni lento emathaka ukuthi ilunge ngani ngoba ithinta abantu abaphezulu kakhulu and iningi labo aliwathinti but bona phela bagadi ukuthi isukile from one sport to second sport bese umuntu athola imali yakhe ingakho futhi mangabe uthi uyayiveza into ekanje usethiwa hayi uzikalala udutshuliwe nentululwane yenhlavu kanje manje abuye ambabuza abantu ngoba nje ukhuzeni wenza into right kanti cha ubulawe abantu abathi ukhuzeni endleleni yethu that is why bakhuzeni lento yama-drugs kungaluthi phela kodwa umphakathi ungayiqeda but inkinga ngeke babe kwazi ukuphela ngoba ithinta abantu abaphezulu and abantu abathembekile that is why thiwa ubani enza kanje noma lento endleleni yethu asimguduzane ngoba siphila ngayo ke emzansi and futhi sayiphila that is why i-corruption inje abantu balaba banqunywe amandla ukuthi ama-drugs bawaqede but wona umphathi ungawaqeda inkinga nje ukuthi abantu abasithenjwe and abaningi labo basenzela umthetho that is why khona futhi engeke aze aphele. Ngiyakuzwa mthethwandaba soke sikubheke nala ukuthi instances la khona umthetho usuku ungasebenzeli noma ungenzi ngendlela efayela ngabe kuba yikona ikuphi ekufanele sikwenze noma singakwenza thina njengomphakathi ukuze sibone ukuthi izinto zethu zihamba ngohlelo. Siyabonga kakhulu mthethwandaba ake ngiphuthume ngike ngala. Okay thank baba wami. Ngiyabonga. Sawubona babuzikala la kanye nabalaleli. Siyabongelela. Unjabulo Mngoma lo eNewlands West ngase Check Safe. Malana nezidakamizwa into engenziwa okuqala nje ukuthi umphakathi kanye namaphoyisa athembekile kuliwe nabadayisi beyidakamizwa ngoba makuliwa nabadayisi beyidakamizwa vele labo bayibhemayo bazoba nayo indawo yokuthi bayithenge bethi bengesenayo nje indawo yokuthi bayithenge bese bezanyelwa usizo lama rehab lapho uhulumeni kobe sekudinga ukuthi azame phela imsebenzane ngcolile iTheku angaqasha ngisho abantu abenze ngisho itoho bathi ucleaner nje lapha eThekwini bathole leyo madlana. Ngicabanga ukuthi ngabe kulaphekile impela kuleyo ndawo. Ngiyabonga umsakazi. Ngiyakuzwa impela futhi wangibiza kahle ngibiza ngomsakazi kodwa yazi ukuthi into efanele siyibhekile if uqeda imarket lo muntu akade ehlele khona edayisa ngeke asazi ukuthi abeni uzodayisela bani ngoba ke icustomer lizoba khona so fanele mhlambe ke siqhamukele nxa zonke ukuthi masiqeda abantu abazodayiselwa nabadayisi futhi nabo siqede sifuna ukuthi sibaqede yipi indlela esingakwazi ukuthi siwine ngayo kodwa konke lokho kuqala ngokuthi mina ekhaya lami engisuke ngokulona ikuphi engikwenzayo ukuze sibe cover so sawubona. Yebo bhuti. Ninjani baba? Uyaphila? Siphilile baba. I-platform ya. Anonymous lo khuluma. Yebo. Bhuti indaba yezidakamizwa iyinkinga kakhulu. And into ebuhlungu ngalezi zidakamizwa lezi seyingenelwe na izingane zesikole. Ingane zesikole ngendlela sekukhona nalokho okunye abakubiza bathi inamazeni futhi. Leyo nto yenza ingane
even ngisho ingane yentombazana yabona nje thina sihlala kulezi ndawo la eMjondolo ziyachaphazeka ngithi ingane zamantombazane ingane yentombazane igcina isilalwa abafana mhlambe abalako u5 6 emele into kuthiwa amazini nje lento ibuhlungu kakhulu bhuti wami nje siyayibuka siwumphakathi lo bhuti oqeda ukuphuma nje la uthi kahlahle lento yenzeka kuhamba kwethu sina siwumphakathi futhi ngempela siyayibuka kodwa inkinga ayikho into esingayenza ngoba uhulumeni wethu unendlela yakhe yokusebenza. Yezwakala baba. Ibuhlungu lento futhi ibuhlungu kakhulu angifuni ukuqamba manga yasukumeza. Ingane zethu lezi esiza la. Yezwakala baba. Siyayibuka ziyaphela phambi kwethu. Asinase akwazi nokuyishaya ingane mawuthi uyishaya ingane vele ubonakala ngathi seyihlukumeza. Akuyezwakala baba. Ziwe ngenze kanje nginqase ukuthi ngukukhatha emhlonishwa isikhathi sami ukuthi sesiyangilemaza la u9 usushayela. Ngizoke ngenze kanje. Sithatha wonke lama comments esiwabona ukuthi siwamisa kanjani. Sithinde nenhlaka irelevant kodwa sobe sibheka kakhulu ngase kwi-part yomthetho ukuthi umthetho uthini ukuze izinto zihambe kahle. Sikhumbule ukuthi le conversation ingaqhubeka lapha ku TikTok likhona i-page lezo lomzansi. Qhubeke futhi nathi ubothi sithinta kanjani ku Facebook ezomthetho nompumulo akazikalala. Abasidingayo 0313050909 noma 0637473848. Mina nawe asibonane next week mangabe inkosi engasenzanga njalo ngokushiya ezandleni ezifuthumele zamandlovu akuthathe aqhubeke nawo.